Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uhlalele uvalweni owesifazane wasesiyanda ngakamasho uthi usehamba ijeqeza usongelwa isoka lakhe ngokumbulala kanye nezingane zakhe elingafuni ukwamukela ukwaliwa. Nginibikelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ufundisiwe Msomi uthi usenqume ukuthi ingane zakhe zime esikoleni njengoba umsolwa emsongela ngokumbulala kanye nezingane zakhe ngoba enqaba ukuba babuyelana. Uzindisiwe uthelo omlisa angenangane naye intukuthelo yakhe yokwaliwa useze wayikhiphela ngisho einganeni. Esigamekweni sakamumva esithanda nakwenzeka ngolesihlanu kube ukuthi Isoka uthathe ingane kaMgili idlala nezinye ingane bahamba nayo wangaziwa ukuthi ikuphize yabuyiswa ngomunye ngesonto ntambama emva kokunyamalala isikhathi. Uthiwa ube eseshayela unina wengane ucingo wamthumelela nomqhafazi esonga ukuthi uma iqhubeka nokungafuni ukuthi babuyelane uzombulala kanye nezingane zakhe. Lo owesifazane uthe ngolesihlanu ebusuku wabe esenikeleka emaphoyiseni eyovula icala. Kuthe ngomgqibelo waya kubo kwesoka lakhe eyobikela unini ukuthi lenzeni isoka. Lo mama wavele wabhoka ngolaka wabeka mina icala wabuza ukuthi ngiyishonisephi ingane yakhe. Wafunga wagomela ukuthi uma kuke kwaba khona okubi okwehlela indodana yakhe ngizokhomba umuzi onotshwala. Ngoqhube wathi bese sithandane izinyanga ezintathu nale ndoda engihlukumeze ngishaya njalo engithembisa ukungibulala njalo uma sixabana. Yingakho ngithathe isinqumo sokuthi ngiyishiye. Njengamanje ngihlele ekhaya nezingane zami azisalibhadi esikoleni. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kuboshwe amadoda amathathu abekwa icala lokuthumba izingane ezine eziphakathi kweminyaka eyishagalolunye kanye nengu-19. Uthe abathumbi bazihambise emaphoyiseni lezingane emumva kophenyo olunzulu lamaphoyisa. Bafethuke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa mina ukwazi ukuphawula kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section.